Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alokho engene njalo esikoleni zokuxhumana amazwe enjabulo emva kokusizwa komfanyana uAlando Ngwenya obephila nokukhubazeka ehlathini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele esidabeni zezwede media igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ibhalwe emehlweni injabulo kumama womfanyana uAlando Ngwenya obephila nokukhubazeka ehlathini emva kwesikhathi ephila nalokukhubazeka. Umama wakhe ubonakale ezithombeni esikhundleni zokuxhumana ejabule ngendlela esimanga emva kokuba umfanyana ephume ukuyohlinzwa eNetcare Private Hospital esemhlanga ngolesibili. Kubikwa ukuthi uAlando Ngwenya ungeniswe eAlbert Luthuli emva kosizo lwethuleleni organization wabe esedluliselwa eNetcare Private Hospital esemhlanga ngolesibili okuyila ahlinzelwe khona. Uphumileke osukwini langolwesithathu. Ukubekwa ukuthi ukuhlinzwa kwakhe kube impumelelo enkulu. Abantu esikoleni zokuxhumana badlulise amazwi enjabulo bebonga ithuleleni organization ngokuba yelekelele ukuthi umfana athole usizo. Kubikwa ukuthi usephumile egumbeni labagula kakhulu ungaphansi kwesolo dokotela, lokho okusho ukuthi uyalulama. Bajabule kakhulu baphinde badlulisa amazwi okubonga kuyithuleleni organization. Udlomo uzamodlomo uthe siyabonga Thixo wamaZulu akekho onjengawo. Uyenziwe iqiniso ndemanda uthe gazi uyobonga ngani nethimba lakho mkhwanazi, wabe esefaka ama-emoji ajabulayo. Utholakele Mvelazi uthe uNkulunkulu mayisevumile akekho onganqaba. Unano Mzimela uthe sikufisela okukhulu kululama ngokusheshsha mfana wami siyabonga kakhulu. Uzama nonjabulo uthe waze wababazeka simakade siyabonga kakhulu. Ayanda Khumalo uthe lulama kahle mfana ka auntie siyakuthanda kakhulu. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa ukuze ukuphalo kwakho khona lapha kwi comment section. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi ongibambe evidweni elandelayo.